nenzani ezweni lo mbuzo lo umbuzo omkhulu lo oke wabuzwa uMSC ubuzo lokho uzubhuti omdala ethi nenzani cabanga sesisenza nje night shift manje nenzani ezweni umbuzo nje omkhulu umele la sisemkhondeni la emkhondeni ke useMaritzburg noma usemgungundlovu noma usemsunduzi kuzoba nokuthi uyibiza kanjani umkhondeni operator la usebenza indaba ka N3 ukuthi ke uthatha ama truck lapha ku N3 ezokalwa la kuzocheckwa abashayeli ukuthi basesimweni phinde futhi umkhondeni usebenza indaba ka R56 Fox Hill lama truck amakhulu nawe ezobheka la ngaphakathi yabona kule operation ke ngake ngitshela ngayo esikutshela ngawo umhla ka1 ethi nenzani la ezweni kabhuti omdala mhlambe ke suke sikhulume nondaba ezinhle uspokesperson we department kwenziwani iyaqhubeka le operation ngwenye ubhuti omdala wathi asenze le operation nenzani ezweni unenzani ezweni sasithi thina into ezogcina emini manje le operation ifaka no immigration ifakwa ama abnormal ifakwa udriver abaphuzile kwenziwa nenzani ezweni awutshela abantu nangu noncube lapha ko immigration naye uyabona nje ukuthi kusetshenzwa ngomnyama akulelwe babuncube cha umthombeni uthi #nenzani la ezweni siyabona ukuthi insizwa lezi seniyayithatha nisa ngaphakathi lapha kunjalo impela zo4 siyazibopha ngoma konakele siphula umthetho konakele kwenzekeni zenzeni insizwa zakithi ezweni well insizwa into eziyenzile la kabala nezingene ezweni ngendlela engekho emthethweni sahlala ngendlela engekho emthethweni and zaphinde zasebenza ngaphandle kwama work visa so therefore ke siyabacharge manje for being in the country illegally and for working in South Africa in contravention of their conditions because abanye banama valid visa but their contravention because i-visa ithi uvakashile yena wena seyasebenza ngeke ufike ube i-visa bezophinda usebenza so mawuzosebenza futhi ube ne-work visa so ke abanye abawu2 banama visa valid but they are working abawu2 abanalutho bashayela ama-truck angakanani laba bantu ama-truck abahamba ngawo ama-abnormal nankala ngaphansi aba-driver so akukho emthethweni kusebenza kwabo so ke sizofaka umthetho siba senkantolo kusasa afike umqashi phinde simbophe kwayena onja kwasani niqala ngo-drive siqala ngo-drive niba bi-truck lapho beka i-truck umqashi afike phinde simfayine kwayena ngoba kuyicala qasha umuntu anganayo ivisa Africa My Continent ithi into kaMthombeni nenzani ezweni akasikhulume no-spokesperson we-department nisifaka ngomnyama manje kusebusuku manje nithi asosenza kumnyama cha njengoba ke umthombeni nasho #nenzani la ezweni cha uRTI insizwa lezi isebenza ngokukhulu kuyikhandla njengoba ubona nje Butayanda basebenza ngempela umthombeni uthe uyabonga ukuthi i-operation #nenzani la ezweni bayiqhubeka bayisa phambili uma ngabe ubheka imali engabe isilahlekile ila ku 200,000 ama truck la awu 14 abnormal asebe wabophile ubaba uMncube njengoba umthombeni nasho ukuthi kwakhuluma no deputy minister uNjabulo Nzuza ukuthi i-team yaka immigration unit isebenze nethimba lela ka RTI njengoba ke wawukhona lapha ayanda ngesikhathi kune grade 177 ama traffic officers amasha sebenzisana nethimba leli liholwa uSkananda la emkhondeni #nenzani la ezweni awusikhombisela ama-truck nje noma ungasiza usinika wona onkodwa usikhombise amanye lama-truck ashayelwa iy'nsizwa lezi okuthiwa befike lapha kuthiwa zivakashile amavisa okuvakasha kodwa zitholakala seyidonsa iy'ngusanguza lezi ya inkinga la ngwenya ukuthi umthombeni njengoba desha ukuthi into angayithanda ukuthi awazi ukuthi khonani la phakathi yes lezi zinto ezilapha phakathi abazange baze bahambe bayo-declare laphana permit office yes ama truck amaningi awanawo ama permits uma ubheka futhi mangabe u-checker nje ama statistics athi silahlekelwa imali ezala ku2 to 5 million abanye bathi ke ingaphezulu ngenxa lama truck amaningi 14 awungenawo ama permit awakhokheliwe akwazi ukuthi khonani phakathi abanawo futhi ama PRDP okudriver njoba eseshilo ubaba uNcube ka immigration unit ukuthi
iy'ncwadi zabo ayiphelele. Yes. Akufanele ngabe ibala. Hey, bafowethu nodadewethu, brothers and sisters, mina I will always tell you one thing, simple, straightforward. The writings, the message is on the wall. Yabona kubhaliwe ukuthi if you don't comply with the rules and regulation nomthetho wase South Africa, I will meet so phumula eWestville. So ezinye zezinto try to be compliant. Lokho kuzosilekelela kakhulu kwenze ukuthi izwe lakithi kube izwe eliphephile. Yilokho mina ngingakusho sothi kusasa bese sivuka ke sizobala kahle sesibuka kahle umsebenzi ngempela ukuthi ungakanani umsebenzi. Njengamanje sibanjwe ngejazi kwathiwa cha phela ukusebenza sisebenza emini sisebenza ebusuku. So nana laba ke o-driver bama truck abayinika ukuthi hayi sizohlala sizovuka ngo12 amaphoyisa aselele hayi kuyabheda mfowethu angifuni ukudlala ngawe. Kuzofika kuboshwe u-driver ku-impound truck bese kuboshwe i-owner. Inkulumo imi kanjalo ke, don't kill the messenger. Okwakho comply nama rules nani nama regulations ani umgwaqo bophela. That's it. #nenzani la. Nenzani lapha ezweni. Siyabonga kakhulu. Africa my continent, Africa my home. Konje sagcina nini kubonana? 31 March 2024. Ho wakhumula kangaka kwakwenzenye na? Exact day. Hey, unequbu. Exactly day. Lalela ubhuti omdala umthombeni uthi khona into engibona ethi nenzani lapha ezweni. Uthi thina senzani lapha ezweni. Isekhona into esingayenza njengalinto esake sayenza ye road safety. Mayingwenya of mine. Mase ngithe mayingwenya of mine. Clear, road is clear, road block akhondoni, siqonde ngqo, road safety zotholakala and Msweli TV, Yes. Nonzebo Mackenzie the podcast, nomi kanjani. Zawuya zaseyidlangele, hey zahlukaniswa zikhukhula lezi. Kwafika imvula ezinkulu. Kwafika uDomoyi, wathatha umuntu wamphosa olwandle. State of disaster. State of disaster. Kodwa nje ngenhlahla kaNkulunkulu ke ubhuti omdala omthombeni sila namhlanje uthi ndiyasihlanganise ngoba i-road safety is a collective bani responsibility. So wonke umuntu onegalelo. Akusho ke la ukuthi soma sathi simo lapha soshaya sizolungisa socanqatha sokhuluma no driver we truck ngoba abanye o driver yabona nje khona oboshwe efandrineni. Ngokujwayelekile mawuphuza utshwala kuthiwa okuvumelekile kuthiwa u0.10 yeah anganoma milligram noma milliliter angikwazi kodwa loya kuno1 no0 inqwaba kuphela Hayi, badudulana lapho ubeyidudula nje efandrineni okusho ukuthini na abashayeli impela lento lena ayikangeni enhlizweni kudinga mina nawe sikwazi ukuthi siufake lo muzwa ukuthi no impilo yakhe iqiniso lakho lizophephisa omunye umuntu ngoba akulona iqiniso ukuthi ungaphuza utshwala ungagoqa utshwala usemsebenzini umshayeli. So uma ungalenzi lelo qiniso obviously uzotemperisha ne-right yomunye umuntu. Sigcina manje siyongcwaba singcwaba umuntu o-right siyeke umuntu o-wrong. Balekile leyo nto mayingwenya of mine. Road safety is responsibility yethu sonke. Mawungena emgwaqeni ungabe ungena ngemoto, ungena ngetruck, ungena ngebhayisikili, ungena ngesithuthuthu noma uhamba ngeenyawo, sonke i-responsibility yethu. Hey intombazana. Yeah. Ngiyadrive ngizala. Yes. Uyabona mawukhuluma phela nge-road safety. Uyabona mawuqeda hayi mawusuzoqeda u-M13 soqhamukela nge-45th cutting. Yes. Angithi lapho kuyalungiswa u-N3. So lapha ngase Westwood kuyalungiswa. Yes. Imi la ku barrier line. Izimoto ziyadlula ngapha. Manje sonke sesiyabhreka sixakeke ukuthi kwenze njani. Angazi ifika kanjani emgwaqeni. Ithi kanje iyahleke nginquma ithi. Uya driver noma uhamba ngenyawo. Hamba ngezinyawo. Uma kubheka uthi manje simangele sonke ukuthi udidekela emgaqweni noma wehlisiwe emotweni kwathiwa indlela isiphela la noma kwenze njani. Kodwa leyo nto isidalela uvalo sabashayeli naye uthukile manje ngoba uma ikubheriyala nuthi hawe uyabona leyo nto ngentweni ukuthi nawe ohamba ngenyawo nawe obamba i-public transport road safety i-responsibility yakho ngoba into ebingenzeka lapha bekuzophendula abantu bekuzobizwa abantu asabele kuphi. Yes. I thank you. Abantu ke bafuna lento ukuthi vele lezi indaba uhlala ufika nazo indaba ezihlukile. Thank you Africa.